Kuza lapho itama lencane likhulumayo bafethu mina ngoYoung Legendary namhlanje ngifuna ukusho nje ukuthi ngibonge bafethu ukuthi nifile la bafethu kwa Choose Record Company record level isegazi bafethu kuza ngicela ngilandela ekhaya bafethu then bafethu sichange makhona mbala nje yabo. Mina igama ngoNeo Sibongo Mncube umzukulu kaMncube ngizalwa umama obambiza ngoLebu wakaMncube ozalwa uJoyce wakaNefale ngizalelwe khona ngale Goli ePretoria lana ngihamba nomfowethu lana yena sekazoyichaza ukuthi ubani uboyapi ekhaya. Sengiyabonga mfowethu. Mina igama ngoSandile Sibonga kwaDube. Ngizalwa mina umama uThandi Jiyane kanye nobaba uDube Moses Dube. Angikhulele khona vele ngapha ngakhona ngapha eMbalenhle eMpumalanga. Thina senza umculo ubizwa ngeAfro Maskandi nokwenza nje senze Afro Pop nje sohlanganise bese kube iAfro Maskandi sometimes siyahlukanisa nje kuvele kube iAfro Pop nje yodwa. Thina nje abantu basibiza ngegama elincane iZulu leso ngesingisi Diamond Junior. Umculo wethu nje umculo othando malana nothando kakhulu awuhlangene nento eningi awunayo violence nje. It's all about love nje partner ndawo shikuza. As khona uproducer umfowethu ngapha ecinga kwami mina ngivocalist umfowethu uyaphinda acula uba iproducer aphinda acule mina ngivocalist ngiyacula nje yena ufika nendo mina ngene it's ngizothi like music usesingena emculweni nje kwaba nenkinga nje sihlangana nazo kakhulu mina so lezi inkinga zanginika ukuthi nje kumele ngibe nento engiyenzayo empilweni ukuze ngene emculweni nje I was inspired by someone which I won't mention the name but I was inspired so nje that's when I decided to sing and I decided to start the name of Diamond Junior kanye nomfowethu la eceleni kwami. If ngikhumbula kahle it was TOT. It's the guy was our first producer. So yeah, we did well working with him. Yeah, it was good. People showing themselves with bangabobani, people not fully supporting us. There are some people who don't want to support us, just pretending to like us. So we just act normal. But we just see them. The only thing that we have made that is not quietly good to us is it's just bad people and bad influencers telling us just to quit music. But for the sake of we love music, we just can't quit music. You know, music is in our veins, in our blood. We were born with this. So yeah, that's all. Abanye bokuningi nje abanye bebangathandi ngisho nengoma zethu zidlalisa abanye bathi ingoma zethu ziyabhora noma kuthiwa nje kona nje sigcine sidlulile sigcine sipick uphile nje izinto zethu. Yo, we just got 2 songs. I can't say 2 songs according to other people, but according to us listening and playing our songs around, a lot of people love only 2 songs, which is My Love and Umlayezo. Those are the best songs we have ever made, ever. And yet they are loved. When we get invited somewhere, we play those songs. Those songs do give the vibe to people. Ile ngoma le khona enye nje ingoma hip hop kahle kahle.
yasinika yona inkinga nyane yabo yasinika yona inkinga bekunzima nje ukuthi sibhale lapha imicabango beyiziphela bekunzima serious kodwa igcineni sigcine siyitholile ukuthi lento izongena kanjani iphume kanjani. Ukubonakala kwethu emculweni actually was all about asking people to listen to our music first time, and then isikhathi masahamba nje yabo sisiyaqala nyana nje ukuvelela. Vuma TV. Right. Njengoba sekuje manje lana sekumele ukuthi ungene kwaya lapha after leli khunja le. Lethi ngiyakhumbula laziwa awunoma kuphina owazi ngihlezi ngikhona. Yeah, Dube, my brother. La ke short ama baking la. Short lene one eyibheka. And kumele ungene kahle my nigga, because yeah ungene ngathuthukile yabo vibrate. Yeah, I don't know how I vibrate, but yeah try to fix that problem, because ezinye zezinto la ngeze kubamba yabo. Yeah, right. Yeah brother amkunjalo, so yeah ikhale ngifethu asibuyele. Ngiyakhumbula thandwa zami anoma kuphina owazi ngihlezi ngikhona nomama ekhaya dali yena ufuna umalokazana angihlaphi ukhona dali ngithi ubobuya nomama ekhaya dali yena ufuna umalokazana angihlaphi ukhona dali ngithi ubobuya idlala nami